Yazi uma umlandeli kaKhuzani and umthanda ngokuthi usupport umsebenzi wakhe, uyawudlala, uyawuphusha, kusuke kukuhle lokho and kukhombisa ukuthi uyaqikelela ukuthi i-situation ingagcina sekubangathi umsebenzi kaKhuzani awuhlale online and abantu abawuphushi. Kodwa uma uwumlandeli ovocal, ogqamile ebantwini, kumele ukwazi ukuthi kunabantu abayohleli bebheke into wrong kuwe, abayohleli belindele ukuphoyinta izinto ey'thize ngawe. Kuthiwa wenza kahle kangakanani. Ilokho kumele ukwazi ukuthi isikhathi sonke into oyenzayo vele bazoyishintsha abantu beyenze ibe ngenye indlela. Ngiyafisa ukuthi ningangeni kulelo gibelelo, ningagaxili leyo nkinga leyo, ngoba bayazi vele ukuthi if abakwazi ukukuhlula ngandlela thize, kodwa bazongenelela ekuthenini wena ugcine ubukeka uwumuntu onjani, omubi. Izinto sakwaGuqa sikhulu kakhulu, iskimu sakwaGuqa sikhulu kakhulu, sikhona kwamanye amazwe, ko-Zimbabwe, ko-Swaziland, kona wonke ama-province akhona lapha e-South Africa. Akukho lapho uKhuzani angekho khona. And abantu lokho abakuthandi, hleli kubadina, and iqembu lisayibambile indaba yomfaniswano. Yiwo ama-Blue Nation asayakwazi ukuthi umfaniswano uqala, as much as abanye mhlawumbe bekuzama, kodwa leyo nto leyo kwaGuqa sesiyi-tradition ukuthi umfaniswano ube all in order. Ngey'thuzi zikaMeyi kuyobe kungena ngo-blue laphana eCarnival City, kwi-Blue Nation Festival. Konke lokho bayakubuka abantu and abakuthandi ukuthi nihlangana ngendlela nihlangana ngayo. Kunabalandeli abamsebenzele kakhulu uKhuzani, abadela iy'nhlamba, badela ukuthukwa, badela ukusatshiswa, balahlekelwa abangani abathize abephila nabo ngenxa yokulwela igama likaKhuzani. Kodwa ziyafika iy'khathi zokuthi kube nama-misunderstanding enzakalayo ohambeni lokuthi nivumele abantu abangaphandle abanganithandi ukuthi benixabanise. Ngiyohlale ngikusho lokhu, uma umlandeli kaKhuzani, nimthanda uKhuzani indlela emthanda ngayo, angingabe umvumela umuntu kwakelinye uhlangothi ukuthi azonifaka ama-ideas emqondweni ukuthi cabangani kanjani, niyambona nobani wenza kanjani, niyambona yini ukuthi ubani seqalile. Kwakhona ukuthi niba-entertain abantu uma benitshela izinto, kuye kusho ukuthi nina aninayo i-sure, aninaso isiqiniseko ngani ngento enisuke niyenza. Kanti uma wenza into kumele ube nayo i-sure, kumele ube nesiqiniseko sokuthi into engiyenzayo ngiyayazi ngiyenzelani and umphumela wayo yini engiyibhekile. They know ukuthi bazonimanipulate kanjani abanye abantu, bayakwazi ukunixabanisa. Leyo nto leyo ithi kumele ni-avoid ngaso sonke isikhathi ukuthi kungenzeki kanjalo. Njengoba mina ngisho namanje ngisakusho, uma uKhuzani enza something okumele imsize, umse phezulu, ekumele nina nihlangane, kuyaye kuvele izinto ey'thize ey'vela emaceleni okuzomele zi-give up abantu abathize, cause isitha siyayazi threat ukuthi ubani umuntu strong, ubani umuntu esingathi masim-attack benga-give up. Abanye abaningi banga-give up, bayi-understand-a i-influence eninayo njengabalandeli bakaKhuzani, bayazi ukuthi ninamandla angakanani. Le nto le abazama isikhathi eside ukuthi benikhiphe kuyona, beniqeda umoya, bahluleka. Kodwa uma seniyibambile le nto, seniyibambile izandla zombili, nakwazi ukuyilawula, senivumelane ukuthi qhamuka abanye abantu bezonifaka umoya wekhova ukuthi nixabane, ayona into enhle le. Ngiye ngisho mina ukuthi into e-right abantu abangayenza ukuphusha umsebenzi kaKhuzani. Lokho ukuthi ngale bakhuluma ngoKhuzani bayamdelela, nibaphendule lapho nalapho, but i-focus kumele ibe kuye uMr Mpungose ngokuthi nimenzele iqiniso, nidlale umculo wakhe, nimstreame, niphushe ney'ngoma zakhe.
njengoba kufotwa nje kuma-metro, kube iyona nto eniphusha kakhulu leyo ukuthi ayihambe kubantu, ngoba amapolitiki abazonifaka kuwona abantu niyohleli nikhuluma isikhathi eside kungapheli. Bayakhulumisana abantu bakwalolu hlangothi, bayakwazi futhi ukunenza nixabane. Uma ningabonanga nizoxabana ngampela isikhathi eside. Kunabantu abathathayo ngobala-ke ngokuthi sebezwe abantu abathize bekhuluma into ehlukile, nabo-ke sebeyafakaza imibono, okuyiyona nto engenasidingo leyo ukuthi abantu bayenze. Nina into ekumele niyenze, hlale niyimbumba, nisapothane, nisekane, ni-avoid-e into ezonenza ukuthi nihlukane phakathi. Isitha asilali, sihleli sithi asifuna into ezonixabanisa. Nani uma ni-weak, nilula, nivumelana noma yini, niyohlukana kalula. Ngifuna ukuyibeka lapho nje indaba ukuthi qhubekani nimsapothe, nimseke, nidlale umculo wakhe, qhubeke nivote lapha kuma-Metro FM Awards.